Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugwetshwe iminyaka engama-25 ebhadlejele wesifazane wasempangeni uJane Mthethwa owabulala uzakwabo ngoba enesikhwele sendoda. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantwanda Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Ugcine egwetshwe iminyaka engama-25 ebhadlejele wesifazane ogama lakhe kunguJane Mthethwa ovume icala lakhe namhlanje enkantolo eMaritzburg. Lo owesifazane kubeka ukuthi wabulala uzakwabo ongadalulwanga igama nesibongo ngoba enesikhwele sendoda. Kube ukuthi beneminyaka engu-20 beshadile nendoda yakhe. Kwabe indoda ngomnyaka 2013 sithola umnakwabo omncane la okwasuka khona isikhwele. Mayichaza ukuthi nendoda ibingasamondli ingamthengeli ngisho igrocery, sithanda uzakwabo omncane. Wagcina esevuka isikhwele wabe esemthengela izinkabi ezamdubulo. Lutho kwamcasula kakhulu ukuthi indoda yabe isithengela imoto uzakwabo omncane. Lo owesifazane enza konke lokhu belekelelana nengane yakhe okuyindodakazi yakhe ukuthi bebulale uzakwabo. Nangampela bathenga inkabi bamdubula wabe seshona kanjalo. Ubesecela inkantolo kuba ingamnika isigwebo esikhulu njengoba elivumile icala. Kuphinde kwavela nokuthi ukuze kubulawe uzakwabo inkabi yathengwa indodakazi yakhe. Egcine isiphenduka ufakazi wenkantolo, kodwa ubufakazi buka mama nendodakazi beshayisana njengoba bekhulume izinto ezingafani. Besemgweba inkantolo yamnika iminyaka engama-25 ebhadla ejele. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene ezinkundleni ezokuxhumana. Uzesizwe Mhlongo uthe selokhu abakhona ngonyaka 2013 umnakwabo, kodwa ubone ukuthi ambulale manje. Wabesethi wathi anisathakathi esithenjini kodwa seniyadubulana. Usindi Echemana uthe ukuba yi-third wheel emshadweni wabantu akaze kwaphela kamnandi. Ulahlengeza mageza manje umisa uthe uyaye engixaka umuntu wesifazane engabe ubulala indoda ngoba iyona eshele lo mnakwabo. Abesefaka ama-emoji akhalayo. Nami ngambulala uma engasangithengeli igrocery. Wazibizela yena ukufa wayedelela kahle lo. Uboyibona into ezokufaka enkingeni ungajabuliswa ukuthanda indoda. Uningi Nyemba uthe ubulima obuphindiwe sibenzayo singabantu besifazana kabulalanga ngani ixoki lendoda bengayitholi bobabili. Bafethu maningi kakhulu ama-comment. Ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.